Untombi emhlophe udouble the salary. Untombi emhlophe lo uyakulekelela uma ngabe uyasebenza, uyakulekelela noma ngabe usebenzi. Uyakulekelela noma ngabe umphathi. Uma ngabe umsebenzi uyasebenza, ukulekelela ngokuthi uma abafaka imali yakho, bayifake double or triple in 1 month. Bayifaka imali yakho bese bathi hey babana kaholanga bayiphinde bayifake. Bayifaka base babana kaholanga baphinde bayifake. Awuholi kanye ngenyanga, uhola kabili noma kathathu ngenyanga uma ugaqe untombi emhlophe. Uma ngabe awusebenzi, ugaqa untombi emhlophe lo bese uyogembula, uyakulekelela ukuze uwine eCasino mayogembula ngaye. Kodwa hayi ukuthi uwini lotho. Ukulekelela lapho khona uzofika udlale khona ngezandla zakho. Njengasemadayizini, njengaseCasino ngoba lo mshini ubamba ngezandla zakho. Ilotho ubhala phansi, ufaka emshinini, lihamba iphepha. Awubambi ngezandla zakho. Ngakho ke untombi emhlophe uzokulekelela lapho ugembula khona ubamba lo mshini loyo ngezandla zakho. Ngoba phela kuyona imagic. Uma ngabe nami ngikwazi ukubamba isilutho ngabe ngibamba mina. Kodwa ngikwazi ukubamba isilutho kodwa ngiyakwazi ukwenza umuntu ukuthi awine egembuleni. NjengasemaCasino. Ngoba lo mshini ubamba ngezandla zakho. Untombi emhlophe ke uyakulekelela lapho. Uma ngabe umphathi unebusiness lakho, untombi emhlophe uyakulekelela ukuthi ibhizinisi lakho lidegenerate. Uma ngabe uthanda into esifana negroup, uyamgaqa untombi emhlophe, ibhizinisi lakho lihambe kahle. Bathenga abantu ibhizinisini lakho, ibhizinisi lakho lenza imali enjengemali, imali ezokuthusa nawe ukuthi ibhizinisi lami bengazi ukuthi liyakwazi ngenza imali engaka. Ngenxa yani kantombi emhlophe. Sithi untombi emhlophe uyashesha ukufa ngoba akafuni ukuthintwa umuntu wesifazane osesikhathini. Noma ngabe umuntu wesifazane umsebenzi akumele ngomfaka osesikhathini. Sithi ukuze ugweme ukuthi angafi ngoba mase akafile nyanga sakusebenzela. Kuze uyahlala kusebenzela ugweme ukuthi angafi. Isiqiniseko sokuthi uma ngabe umuntu wesifazane awumfaka osesikhathini. Uma ngabe umuntu wesilisa, umuntu wesifazane awumthinti ngoba ngeke uwazi umuntu wesifazane usesikhathini noma ngeke sesikhathini na. Uma uzothola untombi emhlophe awumthola hamba yedwa, umthola hamba nemithi yokugeza wena qala, yokuyihlambulula, uphalaze, ufuthe ugeze wena qala. Njobe lisho igama untombi emhlophe, angeke ahlale endaweni engcolile akazwana nokungcola, uzwana nokukhanya, nawe uzoletha ukukhanya empilweni yakho. Ngakho ke kubalekile kithi nakuye ukuthi siqale sikunika umuthi ukuthi uhambe uyoyigeza wena qala. Ufuthe, uphalaze, ugeze, impela uhlambulule ngazo zonke indlela. Uphumule lonke ishwa namabhadi ngisho ichashaza lethuze limnyama lisuke kuwe. Kuze mase umgaqile akwazi ukusebenzela ngokuphelele. Ngeke na ufaka amathazi endaweni engqolile. Ngizofuna ufaka amathazi mele ucela ushanyele, uclean ecala ukophe bese sekhona ufaka amathazi. Ngoba ithazi ngeke lihlale endaweni engcolile. Ngenza isibonelo ngayo untombi emhlophe nanyanga kusebenzela endaweni engcolile. Mawuze ufaka amathazi nawe ngeke lihlale isimela ngeke isitike endaweni enomhlabathi. Kubalekile ukuthi ugezwe. Mthole untombi emhlophe. Uhambe uyogezwa. Bese uyamgaqa untombi emhlophe. Hamba uyokusebenzela. Liphakame ibhizinisi lakho uma ngabe umuntu ongazwani negroup. Liphakame ibhizinisi lakho. Abantu bafike ngobuningi bakusupport. Uma ngabe umsebenzi uhola triple or double per month, abulungu bakhanyeka banothise nokunothisa ekhululeka. Noma bangacheka kanjani ngeke babone. Ngoba sesikhuluma ngomuthi lapha sikhuluma ngento yomhlaba. Sikhuluma ngento ejulile. Untombi emhlophe unamandla kakhulu. Akanabo futhi ubungozi. Uyamsebenzisa noma ngabe umuntu wesifazane noma ngabe umuntu wesilisa. Untombi emhlophe. Mthatha sesiyakhona. Uvuse ibhizinisi lakho. Uhole double or triple ukwazi ukwanelisa zonke idingo zakho zenyanga. Ungaholi ukuthi imali ungayiboni ukuthi uyenzeni abakho untombi emhlophe. Ungacule eguledini ngokuthi wakho untombi emhlophe. Ungaholi uje futhi next ukuboleka imali emntwini ongasebenzi kodwa ukho untombi emhlophe. Ngithi mina wonke umuntu uzohlupheka kulonyaka uyobazenzile. Senginikile untombi emhlophe ngathi akakhethi ibala ledlozi. Uyamthatha. Noma ngabe unenkinga yesibongo ukhululeka uyamthatha uzokusebenzela ngoba siqale sikunika imithi yokuqondisa, imithi yokugeza, ukuqonda impilo yakho oqala before umgaqa yena. Akaphuma yedwa, uphuma nemithi yokulungisa. Wonke umuntu othi ufuna imoto kulonyaka makayithole, ufuna umuzi kulonyaka makawuthole, ufuna umsebenzi kulonyaka makayithole. Untombi emhlophe iyasebenza kakhulu. It's highly guaranteed. Untombi emhlophe iyasebenza kakhulu. Umfazi uyindodo uyamsebenzisa, akunabungozi futhi akunamthetho omningi. Umthetho omunye vo uthi ungamfaki mawuse esikhathini mhloniphi. Uyahlonishwa nje kuphela. Noma ngabe uyohlangana nomlingani wakho ungamgaqi. Mthatha untombi emhlophe umbeke ebhokisini lakho, unebhokisi ke umbeke ebhokisini lakhe. Bese uyenza lento uyenza nomlingani wakho.
nikhumbule ukuthi ayinkinga nesixazululo. Ukuze ibe inkinga kusho ukuthi nesixazululo.